Nibingelele nginamukele kuThabizolo TV. Sicela uma umusha kule channel noma uqala ukuyibona, sicela ucindezele u-subscribe button ukuze uthole zonke iy'ndawo. Ngemva kokuba uKhuzani King Indlamlenze Mpungose ekhiphe i-back cover enohlu lwezingoma kanye nokuthi lezo ngoma zidlala isikhathi esingakanani, okuqaphelekile ukuthi izingoma kule albhamu entsha ezophuma ngoLwesihlanu ziyishumi-nesishiyagalolunye phecelezi 19 sezizonke, kanti uTech9 nokwaziwayo kuwo ukuthi Indlamlenze isuke italabha kwasani kuwo udlala imizuzu eyishumi-nesikhombisa phecelezi 17 minutes. Uwelile Mchunu ubesezwakalisa ukungenami kwakhe ngoTech9 uthukile la akhona ngokuthi Indlamlenze ingahle emtalaphi naye kuTech9 uma idlala isikhathi eside kanje. Njengoba le album iphuma ngoLwesihlanu, Uwelile uthe uzowuvala usuku lonke umakhalekhukhwini wakhe ngoba esaba umtalapho obhekise kuyo Indlamlenze. Zizweleke ezikhulumela bukhoma Uwelile. Sibonge sihlangane ngokuzayo. Usekunene uje uNkulunkulu wami kodwa ungangilingani ngavele ngofaka ingwenya emfuleni. Nkosi yami kodwa kodwa omuhle kodwa ngampela ungangifaka yini? Hayi Nkosi yami ngane enhle ngikonze kangaka. Hayi fana ngemo. Hayi fana kaMadlokovu. Hayi ngeke ngicishe ifoni yami ngoLwesihlanu, ngiyayicisha nje ngoba ingatholakala emoyeni. Ngeke aminti amangaka. Hayi ngeke. Hayi umuntu olele kutholela ukudla kwakhe awushempe ngophuma ngapha emnyango.